Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkanyakude TV. Inkulu indaba ke lapha wengane zakwethu uQuality Biyela usedlulisa amazwi lapha ukuthi uyacela abantu abangamsiza uyacifisa kulonyaka ukuthi ngathi angaxhawula unyazi lwezulu. Ngaleko khuluma khulu ake ngikuthethelela iclip uzwe uQuality ukuthi kade ethini ngenkathi ekhipha le video laphana yokuthi uyacela abakwaziyo ukuthi bangamhlanganisa kanjani nonyazi. Ngicabanga ukuthi uShembo yawazi amavidiyo ami futhi uke wabone unyazi luke lwabona amavidiyo ami. Isipise nginazo okunye nokunye kuyenzeka ngoba ngiyakhuleka umthando zami eyiphendula. Engikufisayo kulonyaka ukuthi ngilibone unyazi direct face to face. Ngiyafisa ukuthi nje ngixawula unyazi esandla sami kulonyaka. Angazi ngenza kanjani. Nangazi le message uthi ngafika kanjani kodwa nje ngicabanga ukuthi bakhona abafundisi abaseduze abade kudlala uTikTok la bazoyibona le video manje bekwazi ukuthi mhlawumbe angazi ukuthi bawo bese bengi-DM kanjani ukuthi Nkosi yami. Usho kanjalo kuQuality Biyela wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenza okulungile ucinezela subscribe cenza nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo enje. Angishile mina ebhaki, ngijula nomfazi